Ya ubani igama? Kwazwa ngo Dr. Judge. Udume ngani? Ngoqola abantu ngibashaya ikhanda ngibascam. Ngobani? Abantu suke befuna ukuzothwala. Khuluma ukuthi usuke wenze njani? Uchazela abantu bafika ke emashiya imali ahamba umsebenzi ungenzeke. Kubeka phela chaza. Ngangena kakhulu emakhemist ababomyeza kaGhost bengisebenzisa ama products akhe egama lakhe lapha. Ya, qhubeka. Ileyo nto leyo ekade yenzeka. Imalini usuyenzile ngayo yonke into oyenzayo? Umuntu umefika kuwena umskema malini? Kudepende ukuthi usuke edingani. Ibasho bonke phela uyazazi imali zabo. Ungafuni ngikukhumbulisa bonke lokho abalethe isolo sami. Isigubhu ngiyamnika ngo5. 5,000. Omunye usuke efuna isithwalo ngiyamnika ngo8,000. Kodwa sithwala into engekho. Suke abaphumeleli. Ake abaphumeleli. Ngoba uyabascam angithi. Isho phela. Khuluma iqiniso. Qhubeka khuluma uhlalaphi? Itholakala eThekwini eMlazi. Usebenza noba? Ubaba uDlamini. Nisebenzela ukudiscela igama lami. Besebenza yebo. Besebenza ukwenzani? Isho. Dicelela amagama abantu phansi. Baphe oba abantu bedizela phansi. Basha amagama. Intatheli zake zashutha ubaba umyezi chemist esake sangena kuyona. Abantu abafika esigodlweni ababuya kimi. Qhubeka baningi phela. Ngeke ukuthi baba u3. Qhubeka. Nabanye abake basondelana nami. Bakade kwesemqoka ibona labadengi babala. Imalini oyithatha kubona? Umuntu mezele ukuthwalela ngesigubhu kuba u5000, umuntu mezele ukuthwala ngesithwalo kuba u3. Kuba u8. Lama e-wallet la aqwela emafoni afoqela efonini nawoba suke kwabantu. Abantu abanjani? Suke bekhokha. Bekhokhela ini? Kade befika esigodlweni angithi ucash umuntu kwashaya icard limit. Ema uzozube nesigodlo wathwasa yini wena? Cha ngithwasanga mina. Pho manje indaba uthi uthwasile uzenze isangoma uthwalisa abantu uthi ungathwasanga. Khuluma phela. Yebo yini? Lokumsebenzi bengwenza. Umsebenzi wena kunothamba uyobheka umsebenzi nemngaka? Na 19. Na 19. Yeah. Unothamba uyobheka umsebenzi noma ufuna umsebenzi endaweni ubona ukuthi ngcono wena uzibize ngesangoma. Ubone ku right lokho? Akufuneki lokho. Iphandle lezohlezi uyiqona nentambo oyihlezi uyiqoka uyithatha. Iphandle engayifaka le la engakusuke ngakhuphula khona amandla ukuze ngikwazi ukwenza lo msebenzi kahle. Imake njengoba wena sekubambile mina unamandla wena. Anginawo sesiphelile isikhathi. Sesiphelile isikhathi. Kuba isikhathi besa on ngabe unamandla. Wena unamandla adlula wami wena. Ngamanye amazwi. Cha. Mina ngibiza uGhost emagozi ngicathi sengipema insango noma nginama send. Cha. Khuluma malalela abantu ufuna ukuzwa zonke indaba zakho. Khuluma. Obiza amagama abantu. Biza amagama wathi abantu osebenza nabo. Baba uDlamini. Ubaba uDlamini. Ku Facebook ubaba uDlamini ikhosi. Ubizwa ubaba uDlamini bani? Ikhosi. Ikhosi ku Facebook. Wenzani yena? Wenza lo msebenzi lo ngwenzayo nami. Uqola abantu. Nonke ngiqola abantu nje umsebenzi wengiqola abantu. Ngeyigubhu zeni ezasebenzi futhi egcineni. Ngiyabuza phela. Ngimtshela. Mthetho mina sengibambile. Usaphila lo muntu. Dlamini. Uba uDlamini lo mfonela. Omunye umbombolo wakhe la umkhushana umbombolo ndeni. Ho Dr. Dlamini madoda. Khuluma khehlala ukukhuluma naye. Qani ngifoyela uDlamini bafethu nimthetha abambe call siyamdinga la nayi number yakhe bafethu. Nayi number yaDlamini qani ngifoyela uDlamini bafethu nimthethe yadingakala sicela ukukhuluma naye uyasdrop ucingo. Yawa manje uthi uKing Zoza nginayo number yakhe ngabuyeza la manje. King Zoza nalo mthelo shama lokhu njani Anthony number King Zoza Anthony number King Zoza ngifonela uKing Zoza umthetha akazorecord uzoba live la Mtshela King Zoza ziyabuya Asimphathi ngani izandla neenyawo simphose emfuleni Siyeza lapho nje Abafana ngathi awanginayo nabo Hayi ngeke ungazohla Yebo ngumsenzile manje Fonela ubaba wakho uDlamini phela ezibiza mina ubaba ungambiza ubaba wakho mina fonela uDlamini baba wakho Izinamba Dlamini
083 591 5624. Sifike sihambe thina siyothwasa sigule entwaseni sishizile entwaseni sisebenze siza abantu mase ninaqhamuka nina namasende nenuwayo nabantu makho Dlamini la kwayena engingamsabi mphendule Dlamini Wathi fone edakiwe kodwa ushawo 55,000 wena fana dlala ngatho senzile manje sifuna uDlamini uba umunye osebenza naye isishophe lezi izangoma zakho mbumbulu ishophe amagama mani Xoxa so Dlamini. Khuluma. Dlamini yebo ma Dlamini imini ujaji uyaphila Dlamini imini ujaji ngiyakuzwa ya ngithi ngila kaMyeza uMyeza ungibambile la ungitholile umyeza muphi uMyeza ubaba uGhost lo oyelento nje lapha ku Facebook wangibiza ngobaba wena emsuni wade kutshelite hodwa Khuluma phela. uyezwa ba hello ngikamakhutha kaGhost Uma wakhe lo mfethu Alex i-password. usenziwe ukubalekela uDlamini uyabonisa ijampeli mshela uDlamini message ngiyazi uzofika la ya Dlamini kade ngisho ngithi usukele uGhost ngahlela umsini papa sikhuluma uGhost qala phansi ukhuluma noba isho umbize ethi Dlamini Dlamini imini ujaji ngithi ngila kaGhost buka ikamera baba ugcine engitholile ngalento lomsebenzi lo kade siwenza sihlangene ngiyabe ngicela ukuthi uzame ukusondela ngakuye ngicela uzame ukusondela ngakuye ngihlonisela malini khuluma bayigama la Dlamini uba uDlamini Facebook uDr Dlamini Khosi isho bakuzwa abantu uDr Dlamini Khosi nenzani noDr Dlamini Khosa bafika abantu sifike sibagebenge imali ninobani Dlamini senigebenge emalini nje malini seniyenzile kulonyaka akulonyaka lo imali encane 15,000 moye wena ade ngena 55,000 la usuqamba amanga nalo ababofika esiphingu nawo wamgebenga nalo munye wabo futhi wamgebenga u80,000 musuqamba amanga imalini eseniyenzile kulonyaka beku mina kweside inamba beku 15 hayi bomfana uDlamini ubaba uDlamini musu blame uDlamini sikhuluma nawe qala phansi khuluma iqiniso yeah qala phansi ya yebo besebenza naye ubaba uDlamini imalini eseniyenzile musu ukubala ukuthi musu uthi wena senenze imalini imalini seniyenzile mina bese ngibala lade ngiyenzile imalini eseniyenzile ucathi mhlambe yafika kudede but hayi bo 15 ngeke ngifike scam umuntu 10,000 noma yena scam u8 now no 55,000 sawubona ukuthi ungenile wena mawuthi wena u15 55 baba imalini eseniyenzile siyonke njengoba bade ngisho imalini seniyenzile yonke ziningi imali zabantu zeqile 100,000 sisaqala zeqile 100,000 yeah zeqile 200,000 sisaqala ukusebenza zeqile 300,000 zeqile 300,000 zeqile ku 300,000 zeqile ku half a million cha uthi mhlawumbe half a million awazi half a million malini zeqile ku 500,000 Angazi mali aseyenzile mhlawumbe.
musuwenza igolo wena. Musuwenza igolo wena. Musuwenza igolo. Imalini eseniyenzile? Ziningi imali zabantu bangi. Zeqile 500,000 kodwa. Asifiko. Zeqile 500,000. Yeah. Zeqile 500,000 angithi. Yeah. Uthi simo. Uyena Dlamini lo. Uyena Dlamini lo osebenza naye. Uyena lo Dlamini osebenza naye. Eniqola abantu naye. Uthwasile Dlamini? Yeah, Wathwasa? Angazi. Oh, okay. Hayi kuseya. Hayi kulungile. Kulungile umuntu wathwasa. Ngisakhuluma ngemali ke mina. Baba. Iyeqile 500,000 angithi. Yeah. Iyeqile. Yeah. Pho ngizokani silime nje ngibule ngibuza. Cha bengikusho ukuthi mina kule. Yazi, mfana wami. Mfana wami. Yazi. Ngisho sele ngathi. Lalela. Inkosi kubusise, yazi. Yes. Ikubusise inkosi, yazi.